Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Hayo manga xoxelinda Inungathwalisa manga xoxelinda Inungathwalisa nje khanda wethu ishile indaba yaseDubai shila tabe sakwethu hayi kusekwethu thani water cha hayi angikahle bani ngithi ngalo 2011 691.52 6106 ngithi popopeni ngiyamqhelisa manje engezweni akayiyele iyamshalazela nalokho kufana nekiwi lokufana nophawu lekiwi kwalisho ulisingesomo shila tabe yebo ucela uzemdetsheni Sekumkhuba ojayelekile ukubona osaziwayo bencofa bephoselana ke ngamazwi khona lapha enkundleni zokuxhumana. Namhlanje ke ngizokhuluma ngoBig Zulu kanye ke negcokama elisha bese ke kuba uQuality BL. Abantu ke bayazi ukuthi ke igcokama noBig Zulu khona ke ukungaboni ngasolinye njengoba ke siyayisibone lapha enkundleni zokuxhumana bephoselana ngamazwi. La usukubona khona ukuthi ke abazwani ngenkulumo noma suke singazi ke ukuthi yini lengaka esuke ibangwa kamuva nje igcokama elisha livelela lapha enkundleni zokuxhumana zalo lase ke liziphosa lifaka zonke khona lapha kuBig Zulu kanye noQuality BL. Libatshele ukuthi ke abaphume kuyingeze njoba ke ayibafanele yena ke uyena umuntu wengezo kanti ke bafethu mina ngizofisa ukwazi ukuthi ke ngabe i-right yini lento ethe yenziwa igcokama elisha noma uthi nje cha igcokama liyabadelela ibona ingezo iyabafanele kanti ke masokhumbula kunenye yamapost bafethu ngayibona ka Big Zulu la ayiposte khona egqoke ke ucasually egqoke ujini nezinye ke nje izimpahla engafakanga ke uBrenwood. Abantu abaningi ke babemjabulela kakhulu besho ukuthi ke engazuthi ke nawo ushuni wakho nkabi le yama Brenwood ayikufanele vele ke uphume kuyona. Ucabanga ukuthi igcokama liyadelela noma ke likhuluma vele into ekhona njengoba ke nabalandeli ba Big Zulu bake bakusho ke lokho. Ngizofunda ke ama comments ambala ukuthi ke abantu babethini kule post engikhuluma ngayo. Uprincess Elias Mashele wathi ke you are so good in jeans than Brenwood. Kanti ke uSimpiwe SI Mkhize wathi ke yabona ke siyakufanela kanjani iskin jean nazo ke azikhale nkabi. Kanti ke umunye ke uThembelihle Nciki wathi ke ungalukuthi ke uphume kwiskin jean njoba ke uyabona ukuthi sikufanela kanjani. Kanti ke intaba yaka Nongoma ithi ugqoke kahle futhi kube kuya ngami ke ubuzothi ukwehlisa kwiBrenwood na kwisport uqine ke kwiskin jean hayi ke ugezile qhawo. Omunye ke uSvile uthi ke iskrukru sangampela ke manje mashinga wasefaka ke ama emoji ahleka. Bafethu ke iwona ama comment abantu lawa kuyipost le engikhuluma ngayo oka Big Zulu la ayigqoke khona ucasual then uBrenwood. Abantu ke nabo bakhuluma ke yona into le ekhulunywa igcokama elisha. Ucabanga ukuthi igcokama elisha kuyingoba ledelela noma likhuluma into ekhona kodwa ngokuthi ke banokuncofa enkundleni zokuxhumana akubonakala ukuthi ke limtshela into eyiqiniso. Naye ke uQuality BL akasalanga ngaphandle. Mina bafethu njengentatheli ka YouTube sengiyaphela khona la ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho ukuthi ke ngabe kuthini ngale ndaba akavele siqede ke khona lapha kwi comment section. Angibambe ke evidweni elandelayo.